Asikubingelele mbukeli weGesheke TV ibhele elegazi. iGesheke TV lebhele legazi ke ihambele ke omunye ke wabaculi esithe-ke sihambe-ke sozwa ukuthi ke ufike kanjani la akakhona ke emculweni ke. Bathi-ke lapha emculweni babiza ukuthi ingududu. Bese leli gama lengududu, phela ingududu isilwane nje lesi ukuthi-ke makuzoduma izulu kwaze ngaso makuzona iy'mvula ukuthi-ke yena kuhlala kanjani-ke nengududu. Cela kungilandele-ke sabe-ke sekuyena. Mbukeli nomlelo ngaseGauteng ngasho ukuthi-ke sila e-Hot House la esikhona esivakashele khona-ke ubaba umculi futhi-ke uyabona ukuthi hayi ubaba useqinile nje usekahle. Bathi-ke ingududu, ingududu-ke esinye-ke sesilwane-ke lesi-ke esiqhamuka nje ngaleso sikhathi ungasazi bona sesiqhamuka ukuthi hayi bese kuba inhloli-ke le imvula izulu izinto-ke ey'kanjalo. Ingududu asikubingelele sikwamukele. Ngibingelele nami umsakazi. Kuyintokozo ukuthi-ke sibe nawe la. Ngiyazi ukuthi ingududu igama eliqhamuke seliqhamuka. Bese ingududu sikhuluma ngobani wakabani osuka kuphi? Uma nikhuluma ngengududu nikhuluma ngoDumisani uVincent wakwamtshali. Ekhaya kithi kwaNongoma. Lapha kwaMandlakazi phansi kwenkosi uBhekundinda. Kuyesoka hlabangani. La umculo, imiculo-ke mningi ekhona. Umculo oculayo imuphi umculo okhona futhi ufike kanjani kulo mculo loyo? Ngisaqedela lapha endabeni yokuthi ngwakwaNongoma lapha ngokuzalwa. Okay. Kodwa ngakhela ngihleli la kweseMbabsi. Okay. Mangathi imbabsi uyazi nje. Lapho ndini. Ya nginomuzi lapho ndini. So-ke endabeni yokufika la sengiqhamuka sengiyingududu sekungicula. Number 1 igama elithi ingududu igama engiziqambe mina. Oh ya. Ngiziqambe mina ngegama lengududu ngoba sengikhathele ukuqanjwa abantu. Awu bangiqambile mani amagama amaningi kakhulu. Amaningi kakhulu ngoba ngisuke ngikhula kunamagama abengiqamba wona. Kuthiwa igama lami uDumisani nje ngaliqanjwa esibhedlela. Esibhedlela kwathiwa uDumisani uJehova ngoba ngazalwa ngosuku lukaKhisimusi, usuku okwazalwa ngalo inkosi. Base bengiqamba kanjalo uDumisani uJehova. uMalibongwe uVincent amagama ami lawo engaqambayo. Leli lika Vincent ngaliqanjwa ngoma kodwa onke lana amanye uDumisani uMalibongwe ngawathatha besibhedlela eMaromeni. Umama wangizala khona eMaromeni lapha. Kwakuthiwa kuseseMaromeni lapha sekuthiwani ngasekuthiwani manje. Ibani kambe lapha iFrancis bani? Hayi angisazi sishiya lapho kodwa kwaNongoma esibhedlela siyi. So-ke ngakhula-ke nami njengabonke abafana-ke kwasho ukuthi-ke ngase-ke ngoba ngisengikhathela abantu bengiqamba amagama. Nganegama-ke ngiqanjwa lona-ke abanye abafana. Okay. Ngakhula nalelo gama-ke lasebholeni umuntu obedlalela ebholeni esikhathi esikhulu. Ngaya empangeni ngafika nakhona ngaqanjwa amagama nakhona. Nabanye basangiqamba namanje. Ngithela ke ngiqambe lami. Hayi lokhu uzwa. Hayi lokhu ngiqanjwa abantu engiqambe nami. Ayibuza ngengududu. Futhi nakhona bengazi ukuthi inyoni njani lena yenzani le nyoni. Mase abantu Kamba ngesibone sibuka ngelingududu. Ngaze ngiya ngesifunda isilwane esikahle kakhulu ukuthi nje isilwane esiyimfotho ngeke usithole noma kuphi noma kanjani. And inyoni yezulu. Uma ufunda laphana ukuthi ingududu mangesingisi bathi ingududu against evil spirit. Ingududu against isomiso, against isomiso. Shuthi inyoni yezulu. Mina ngiyingududu-ke kaJesu. Uselapho yokuthiwa mawuyibulele izulu lapho liyaduma liyana thubule. Engane inyoni yezulu phela. Inyoni yezulu. Uma uyibuyele futhi nomuzi wakini uzophela. Hayi uzophela nje uzoshawa izulu phela. Uma ufunda-ke la beyichaza khona ngokwesizulu. Ya. Kuzokala kahle. Abaningi bathi inyoni yomthakathi. Akiyo yomthakathi inyoni idaliwe injalo. Ingenziwe uNkulunkulu ukuthi benjalo. Angeke uyibone nje noma nini. Nami-ke ngicishe ngibe njalo ngoba ngisumuntu obonakala njalo. Nasesontweni ngiyaya nje ngiye kodwa umehluko wami nginomoya kaNkulunkulu. Oh yeah. Ngiyakholwa. Okay.
kuzokala asambise la emculo ngimnikeza ibala ekhona ungene kanjani emculweni futhi imuphi lo mculo kuyiwona osembisayo? Ngicula umculo wekababizwa ukuthi gospel music. Isizathu salokho nginomoya kaNkulunkulu, ngingumntwana kaNkulunkulu. Ngazalwa kabusha njengoba uyawuza ukuthiwa khona lento kuthiwa uJesu ayisho ethi uma ungazala kabusha ngeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Ukuthi ngiyangithanda ukunamathela lento yokuzala kabusha. Umculo wegospel, lo wegospel ngithi mina umculo le ongumculo wendabuko yomuntu. Khona indabuko yobuzwe njengoba ngizobona ngiphethe induku nje. Ukusho ukuthi into eyenza ngiphathe induku ukuthi ngumuntu wendabuko yomuntu yobumnyama. And khona sengithi ubumnyama ngicela ukuthi omnyama hayi ubumnyama, into omnyama futhi umzulu. Ukhona izwe eBhayibhelini elithi uNkulunkulu waziyeka zonke izizwe ukuba zize kuye ngezindlela zazo kuphela zize ngamthumunye uKristu Jesu. Awunankingi ukuza kuNkulunkulu uzufaka ibheshu ngokukaNkulunkulu hayi ngokwabantu uzufaka ibheshu. Inkinga isekuthenini ivangeli uluthathephi, uluthatha bani, egqokane njani, ekhuluma kanjani, ngoba kusho uzolingisela lo muntu ufuze lo muntu kanti mhlawumbe omunye wethu endlela engafanele ukuthi ufuna ukuhamba ngayo. Ngithi nje bafika belungu belethe ivangeli ngenhlaka nangeshwa aqhamukanga kubantu omnyama la aqhamuka ngabelungu ngoba uNkulunkulu kuya ngokuthi uhlangane nobani wamuzwa. uNkulunkulu kuya abantu bayafana, bakhethe bala bayafana. So mehlangane nawe nje ngahlangana nawe bese kuthuma kubelungu umuntu omnyama. Yabo inkinga uzobunako ufika ukukhuluma kukaNkulunkulu kodwa abantu bazofina bafuna ukuthi bafundiseke manje. Uzobafundisa awuyazi iculture yabo lapho umonakalo uzoba khona. Uzoba khona uma usufundisa. Ngoba uzobe usufundisa wena iculture, ivangeli uma usukhuluma ngenkambo nangempilo yokuhamba ukhulume wena ngesiko ngeculture yakho, ngedoctrine yakho. Makuthiwa idoctrine isifundiso sakho ukuthi ukhuliswe kanjani. Ugqokani sebezobakhumula ke lezi zinto zabo ukubagumulise kubenzisa ukuthi umuntu uright okholwayo abenje agcina abantu sebefana nawo. Kodwa uNkulunkulu lithi iBhayibheli waziyeka izizwe zonke zize kuye ngezindlela zazo kodwa ziza kuphela ngomuntu oyedwa uJesu. Hayi usuyicanile. Sizazohamba indlela ende nawe. Ufika nini ke usufika umculo wegospel ufika nini ubaba kunjani manje? Indaba yomculo wegospel bengivela ngijezwa ngithi ngumntwana kaNkulunkulu futhi nginomoya kaNkulunkulu. Into ebikhona kimi kodwa ngiyicula nje mangisesontweni yabona movulelo uziculo enkozweni ukuthi ukuvutha emoyeni ngoba ukuvutha emoyeni ukuba namahubo uyabona ukuba namahubo enhlizweni yakho ngoba lithi iBhayibheli nivuthe emoyeni niphendulelane ngamahubo niphendulane ngamahubo nangehlabelelo ukuthi ukuvutha emoyeni ukuzwa amaculo enkosi enhlizweni yakho. Uzwa amaculo enkosi bengeza ngahlabeni kade ngithatha ingane ihlalo kuxoxe ngingazi bona siqo ngicule ngingazi ukuthi ngelinye ilanga iyongivukela lento ingenze ithi cha lento akuyona yakhe idlulisele kubantu ngafuna lento ingiqaleke lento ngoNovember nje ngidlayele ekhaya futhi ngekho nasesontweni ngiyaya esontweni kodwa hayi njalo inkududu phela Leso sikhathi yena ngaleso sikhathi kube khona mikhona futhi kuyabona ukuthi ikhona. So kwalezi zinto liyashintsha. Elwe besaqala ukuthi ke mawusuke umculi uningi osukulindele kwena abanye ali busy kuphela kodwa ke abanye baphilisa abantu ke ngawo umculo ngendlela ezahlukene. Ngomculi yabo dokotela uyabo ummeli uyabo uthisha uyabo izinto eziningi ezahlukene umfundisi umkhokheli isinike esingakubala mawusuke umculo usuke uyolapha abantu eziningi abasuke bebhekene nazo. La ngohla ngokuthi ndakho ngogospel funda khona umculo vele usuke ukududuza futhi ngaphela ithimbi lakho. Indaba yami ilapha ukuthi umculo wegospel njengoba ngingathinda kathi
ukuthi empeleni wona umculo wendabuko yomuntu. Thina sithi umculo wendabuko yilo wethu wesizulu esikusho weculture yethu futhi njengoba ngithi nje wethu maculo umaskanda ugqiza uyabona kwenza leyo nto lowo umculo wendabuko yobuzwe bethu kodwa igospel imculo wendabuko yomuntu imvelaphi yomuntu ngoba umuntu udabuka kuNkulunkulu ngoba lithi iBhayibheli uNkulunkulu wambumba umuntu wambumba ngobumba kodwa imbumba ngumfanekiso wakhe wamenza ukuthi afuze yena esembumbile wasefaka umoya wakhe wokuphila umoya usho uNkulunkulu wangena yena wafaka wakhe uNkulunkulu wangena umuntu wamthwala umuntu wawo so umuntu uyinzalo kaNkulunkulu yingakho makufika ivangeli kuwe alisho ukuthi izalwa uNkulunkulu lithi born again usho ukuthi izalwa futhi zizalwa futhi lithi phinda ukuzalwa ngoba uke wazalwa vele uNkulunkulu so ke manje phinda ke manje uzalwa uNkulunkulu ngoba into eyenzekile umuntu uthe esensimini ayikhumbula indaba esensimini yase-Eden ukuthi kufike laphana umuntu walahla izwi kaNkulunkulu wayese ethatha izwi lenyoka ngokuthatha izwi lenyoka futhi wakholwa inyoka wase yazalwa inyoka ubuthi benyoka bangena kuye waseba inzalo ke yani yenyoka ingakho uJesu mayifika lapho ethi ekhuluma lapho uthi inzalo yenyoka usho kubantu uthi inzalo yenyoka yabo ingoba bazalwa inyoka kubo kunehlungu senyoka ngokumukela izwi kaNkulunkulu so uJesu kulethwa izwi likaNkulunkulu ukuba baphinde bamukele lona bese bezalwa futhi kabusha babe abantwana baNkulunkulu again. Ngifuna ukubheka kuze bezale kabusha yingoba bathe bebekwe lapha kwase kuqhamuka umkhohlisi wabakhohlisi kodwa bazale kabusha manje kuze bakholwa uye bakholwa njengoba namanje mawukholwa uJesu lithi iBhayibheli okholwa uJesu uzelwe uNkulunkulu uyabona ngoba ngenkathi sathi bakuwa kwabo ukufa kwabo ukuze babe inzalo bakholwa izwi lenyoka base beba inzalo ke yenyoka so manje kufuneka manje bakholweke uJesu ukuze babe manje abantwana bakaNkulunkulu isibili bevele beyibo ungakholwa kusho ukuthi uze kunjengokuthi nje umuntu nengane yakho nengane zakho izele kuthi ingane yakho kuNkulunkulu sinjalo uma singakholwa sizingane zakhe abantwana bakhe abazele kodwa bamhlubukile funeka manje bazalwe kabusha ngokubuyela kuNkulunkulu njengawe nje uthi ube nezingane oyizele uthole zikulalela ayihambi ngendlela yakho aziyenzi into eshuwo kuwe zingane zakho uthi zizingane zabanye abantu ihlala emzini yabantu zikule ifika kuwena kuphela ezofuna ukudla njengoba basenza uma abantu benza uma bebuya kuNkulunkulu bobe ngoba bezofuna izinto bamkhumbula uma benosizi kunzima bethi awodwa uNkulunkulu ushili bamkhumbulile ke ngoba banenkinga bayakhumbula ukuthi uyise loya lezi zinto enziwa singane zethu kithi uyasho la futhi uqale ukufika ngoNovember hayi ngicina nakhona futhi hayi ukuthi into kuyo into yakho futhi uyishisekethi ngoyiboncululanga iqhamukele nje ngendlela uhamba wagcina uyibona futhi usupha kanjani ngiyabona nje bangikhuluma nawe nginama-album awu-3 engiwabhala engingakawuqali umculo ngoba lo befika umculo akhuluma ukungishisa ngenza ukuthi hayi khona kuthiwe bhala ngibhale lento ngibhale iculo ngibhale ngibekela ingqondo yami ithi ngizoyenza kanjani lento nje ngoba undaba yokucula yokuzorecord ubomculo akuyona into encane awukwazi nje ukuyenza ngoba vele bathi kwenziwa kogoli lento la ukho la yabona nje uhamba uyofuna uproduce ufuna abantu ukuthi bekhuluma ukubiza abantu manje ke yangihlupha lento ngabhala ingoma engenza ngaba njengenkomo ehlatshiwe eyafika ilethi mina nginoJesu ekhona lapha ethi mina nginoJesu ongithandayo hayi mfundisi leyo ngoba yafika nesibhubhu engakaze ngisizwe kwasesontweni ngifisa la ngiyazi ukuthi sazohamba ngisobhekile mangabe ukhona umlalo ozwelezo uzodayisa ufuna ukuyibheka le ngoma la ngiyayizwa ukuthi hayi bayashisa ikhodi uyithola kanjani ufuna ukuyithola le ngoma uvela kanjani empeleni ayishisanga ikhotha ngoba ngiyikhiphe mina ngomhla ka-3 ikhothe ngomhla ka-3 ikhothe ngoDisemba umhla ka-4 endonsa ngoba abantu abangisizile
bengazi ukuthi umasipala waSondini ubacebele kangaka abantu ubacebele ngoba uyahlala umuntu uyahlala phezulu kwe-diamond akhumusi phezulu kwalo engazi ukuthi kune-diamond akafune khona ahambe egoli osebenza i-diamond elishiya la kwakhe akazi bengazi umasipala waseMlundi ubacebela abantu ukuthi abantu abazi-ke nami bengazi so-ke ngathi mase ngihlushwe le ngoma-ke ngoba ayichayona yangiyaluzisa baba ngoba ayifunanga kuphela kwaphela inyanga yonke inguquko ngaze ngaqala ngabuza ey'nganeni hlaleni abafana bamthali bethu bayistudio ngazi hlaleni niyestudio nisuke niyokwenzani bathi bona hayi sikuphi leso studio sethi bathi silapha ngilelo ngifano lapha ngamanye ngiyafika kuye athi angithi usengiyirekhode nokuyirekhoda lezi ngoma ngefoni uma ngifika lapha nakufana athi ufana ayilalele ufana ayi baba ngeke lapha le nto thina sizozela umaskandi nalokho eyilo wakho unkulu ufuna into ey'ningi uyazi abantu abangakusiza yini ukuba endonsa ngoba benza umusic cishe bangangisiza ngibuye ngibuyele ekhaya nohlala phela kule nto kwizibi ukuthi ngidala kangaka ngiqala kanjani le nto manje ngeke ngalokho ukuthi wani hayi ngane lapho zingangihleka ngeke umuntu ongangihleki hleka baze ngase-ke ngihamba ngelinye ilanga hayi ngivele sengivuke ngihambe nendosa ngafika kumfana bathi-ke umelusi afika nethutha izinto zamasipala ngathi bane-event laphana ekhipha ama-instrument bese ngifika ngimcela njame bese ngilalela hayi mina ngithi lo mfana masipala waSolundi bahlakaniphile baqasha udokotela lo mfana wangithi bangimxalela ngimvulela into ayilalela abona ukuthi ayibabele izingoma zakho zingenzeka zilula zingenzeka buya ngoba manje ufike esikhathi esikuthi December kunama-event umasipala ubhizi osebenza ngabuya ngimsombuluko wahlala nami wathi mina-ke ngangithi hayi ngeke ngizimculo ngoba ngingumbhali usho ukuthi phela kuba kubili kuba khona ukuba umbhali bese kuba khona ukuthi ube umculo mina-ke ngathi mina baba ngicela ungisize athi ngathi engeke angiboni ngizokhona ukucula le nto ayingeke le nto ucula ayingeke ngathi-ke wayesethi uzonginikeza iy'ngane ama-students lapha azongiculela hayi-ke anginikeza iy'ngane-ke abe yabuza ingane-ke leyo wethu eyodwa athi izongilekelela-ke ngiculele yabona ngizoba nayo la kwathi ngaleli ngathi ngusinethi sorry hezale ngefoni ngelokhuzane ngo-WhatsApp wawo ngiyibhalele ingane ngiyinikeze icula ingane yabona maye babo yini le nto lene lapho ngoba la maculo awekho awaziwa nawe nje uma wezwa akona amaculo kowawezwa kwabanye abantu no maculo nje nguthuthusha ngoba ayisiprofetho empeleni wonke umuntu ofakaza ngoJesu uyaprofetha umprofeti uprofetha kunama-11 uma ufakaza nje ngoJesu usukuprofetha ngoba okukhulumayo kuwumoya kodwa la ayisiprofetho ngempela ngoba into nje enginikwa yona engivela ukuthi uyavuka nje kuthiwa bhala noma mhlawumbe ngiyihlalele nje vele ngene bese kuthiwa bhala ngibhala so manje musuluthatha ukuthi unikeza omunye umuntu vele athi ayingeke lento into angakazayizwe nje nasesontweni yaqulwa kangaka naserediweni akazalizwe atataphose lapha wathi ngosuku so record ngani yabaleka angabebikho ngangedwa ngosuku so record ngani wafika kumelo soli walalela lento la iPhone kodwa sokuthi ayicula baba program because ehamba baba yo rehearse ubuye ngoba into esiwenza afuna ubuye ngabuya ngafika ngalokhuzana ngarecorda le ngoma ethi lethi mina noJesu ngiyirekhode manje ngoba yayinzima nami ngiqala ngaphi lento nesigubhu engaka futhi yabona nje ukuthi akuyona into yasesontweni ukuthi isigubhu sakhona so ngase ngirekhode ingoma ethi kungomusa wakhe siyaphila kungomusa wakhe wase kuba ilelethi wangithenga ngegazi uJesu lena-ke okuyiyona ephambili lapha yana ngobuka i-album lezi u6 kodwa bathi EP iyona e-record evezwe ngayo sithombe phansi wangithenga ngegazi yaqala lapho-ke le ndaba yami-ke yaqala-ke manje sibe sethi-ke bonakala ukuthi ngendlela ey'ningi ngayo ngoba phela ngithi ucela umasipala ukuthi akusize umasipala-ke into engamasipala phela into kahulumeni sisetshenziswa abantu abaningi ozolokhuza
umaskandi ozocula noma yini abanye abazocula bazorecorda nje indaba zakhona eyithile izitoli bagcwala so uthatha isikhathi eside wase ngadvise ukuthi driver machine yenze sakhe studio kube ngasenze sakhe studio mina ngikusize noma ngikuthula abafana bami bakusize so ngase ngisenza ke sami studio ngasitenga ngasenza ke naso ke ngirecorde ngaso so record ama studio sakho ke nesikwesami studio ngaze ngakhipha ingoma zaphuma uyifaka kuzo zahamba ngisizwa uye uDr Meloso ngoba phela into awuyenzi uwedwa ukhona osuku umdingwana konke kodwa ukhona futhi ngithi phela nje ke italenta lingenalo khona iBhayibhelini lithi abantu abasha bawumcibisholo esandleni seqhawe ungamusha ube namandla uhlakaniphe ufunde kodwa udinga umuntu oyiqhawe ozoba sesandleni sakhe okuyena ozokucija akucijele ngoba lithi umcibisholo umuntu omusha umcibisholo osesandleni seqhawe okusho ukuthi uyacija ufuna ucijwe ucijwe noma usucijwa ucibishelwe iqhawe hayi kuzolala kahle awazi kuyicipha indaba manje manje ngabe sisifuna wena usiyafisa manje uyilalela siyithola kanjani njengamanje sekulula kakhulu ukuyithola ngoba umuya ku YouTube uzoyithola umuya ku Spotify uzoyithola umuya ku naku angizwa abaningi bethi na WhatsApp uTwitter TikTok Twitter sikhona kade ngibukele nami ukuthi hayibo indaba enkulu yabona nje lapha namuntu ku YouTube ulokoza ngazi ukuthi ulo manje khona lesilokozana uDokitini lo lapho kuyibona sengikhohle igama lapho ofaka khona report register khona ingoma bese bayibona bayibona ngekhohle igama lapho usabo uyaregister as an artist ukuthi ube artist esemthethweni ngiregister kusabo kodwa bese kuba yilona ke okuyibona abalipushela yonke igama lokuza lokhohlana okuyena ke oyifaka kuyingoma bese ifaka ke nespreader kuzo zonke ke into uDisto Kids bese ke yena espreader ke kuzo zonke into ezeze lokozana social media so ngibonile nje namhlanje ku YouTube usengifakele ifake uyena uyifake ku YouTube ngokukhethekile lezi zami album yami waseyifaka nama advert mawuyithinta ungaqala ubaleke mawuyithinta izoqala iqhamuke iadvert qhamuke Absa Bank qhamuke uStandard Bank qhamuke o6060 ingengakwazi nami qala ukubona lapho ukuthi hawu kunohlelo lakwaShoprite uthenga uthenga usekhaya uyabona qala ukubona lama advert ubone lama advert kodwa bakuphela lama advert bese ngena ingoma izonga kulapha mayiqhamuka siyimoyisesha usisho ukuthi ingududu gospel artist mubhale kanje wamuthi ingududu uzokuvelela nezinye kodwa kuvela le kuzwakala kahle mhlawumbe nje ongafisa ukuthi umbukeli mle ngasekhaya ekwazi ngomculo wakho nokuthi bakuthola kanjani ulandelela kanjani mina angabe nayo indlela ukuthi ngiyatholakala njengoba ngisho ukuthi akuyona into engayiplana uyabona ukuthi sengifuna ukuba umculi nakho abantu abacula hayi babona bahamba ngemoto hayi bandahayi mina umoya ongcwele okwehlisele kimi ukuba ngikwenze so wasevele futhi nalabo bantu nje abangisizayo njengoba nawe nje mina nje indlela esihlangane nawe bengathi ngiyofika kanjani mina ku TV kodwa indlela esihlangane nawe nahlangana lapha nje ngiyikhulumela nje lapho lo nto wavele wathi wena cela ukubisa ihamba kanjalo nje le ngiyenzelwa wasiyona umoya ngiyenzelwa yonke into ngiyenzelwa angithupheki futhi uyabona vele kubelula nje angikhokhi nezimali eziningi uyabona into mangeyona yakho inomnikazi wayo ngoba abantu abakhe khona umculo wasesontweni lokuthiwa seshethe ukubantu bonke njengoba ngisho ukuthi uNkulunkulu akekho kubantu abasindisiwe kuphela wonke umuntu ngoba abantu bayinzalo yakhe ngokwemvelo sihamba siphila sikuye so uyakwazi uhlala vele enhlizweni zabantu ingakho kuthiwa ngeke uyifihle izono uNkulunkulu kuyo yonke into enomphefumulo ngisho intuthu wakho uma wenza into lapha wena uthi awubona umuntu uyabona intuthu wakho uma ubona nje usangibona uNkulunkulu
Ngiyezwa kahle. Mbukeni ulasekhaya ake sithi ukuyophuza amanzi. Sibuye ukuphuza amanzi ke sesazi ukuthi sesiyagonqa. Njengamanje ke sesibuyile ke sesinganawe. Hlaba njengamanje ke sesiya ngasemaphethelweni. Ngeke kodwa uhambe ngakubuzile ngale nto. Phela iningi imkhuba esikhona eyenzakani esibwa ngaphandle. Ake ngihleli nawe la kade mhlawumbe izolo uphendule lento lebesiwa yini. Kanjani wona nombala kwawukhona nakho ucishe ulanda impahla yakho. Kanjani mayelana nenduku uklina abantu abakholwayo uklina nabantu nje besintu. Ngiyazi abantu abakholela ukuthi umuntu khona umuntu ayenzayo iphumelele engathwalanga. Angifuni ukujula kakhulu kodwa ngifuna ukusho ukuthi lo umqondo yokuthwala ngoba nalabantu abakhuluma ukuthwala akekho uthwele phakathi abazi nokuthwala kuyini abazi ukuthwala umoya nje umuntu uthwele wanento nje waphumelela uthwele wenza ukuthi uthwele waphatha induku uthwele emlandweni eBhayibhelini induku ibe yisymbol yomuntu osuke elusile umulusi uluza bebeyiphatha belusi ngehistory eBhayibhelini uMoses mehlangana noNkulunkulu wayephethe induku uthi uNkulunkulu uMoses uthi uMoses awunkosi ngizokwenza kanjani letho mina ngiyesabuke eGibhithe njalo uNkulunkulu yini lo iphethe umbuzo induku uthi uMoses induku yakho ngokushaya inkomo nanokuthi phela muyindoda awukwathi thina njengoba singabantu awukwazi ukuvathazela nje ngempela uvathazele nje ayiphathe induku ngithe eqaleni uNkulunkulu waziyeka zonke izizwe zize kuye ngezindlela zazo kuphela zize ngamthumuni uKristu uJesu nami ngumZulu ngaba nongoma uyayibona lo nto ngikuwana ngoma kanti futhi induku akazibe inkinga uzwile kuMoses uzwile koAaron uzwile nje koDavid uDavid kuthiwa wayephethe induku nakho kuyo enquma uGoliath wayengaphethe isibhamu wayengaphethe umkhono wayephethe induku induku ikhona ayicabani nokukhona ilento yokuthi abantu bacofia zonke izinto ungangena nje uphethe induku nophethe into nje bethinde ngoba ivangeli batshela ukuthi ilento abelungu abasitshela yona ukuthi uma ukholwa uba nje into engenomsebenzi nje uba into engaphethe ukuthi awufuna uphathe ngishona esandleni sakho ufuna nje uhambe udindilizile isho bengishile ekuqaleni ukuthi iyahlupha lento yenza abantu balahle balahle ngisho izinto ezibalulekile kubo yabo induku lena kimi udondolo kwazise neminyaka yami ke phela akuseyo iminyaka eyingane uyabona so ngizenze ingane manje ke funa hleze uphathwe idolo uyabona stage yabona uzayobambelela ngayo ke phansi ngiqinisa umlenze lo usuxeka ukuze ikulekelele kodwa into enze ngiyiphathe namhlanje ukuthi ikhona le nduku le esithombeni sealbum yakho so kufanele mangiqhamuka ngibe ile yangududu ebonakale lapha akusho ukuthi ngeke ngiperform ingekho kodwa yabakhona mhla ngiqala i-album yokuqala ngangigqoke kanje ngifaka ngifuna manje bathi inhlanje bethi nathi ngududu ngingakasho lutho that's why ingakho ke ngiyiphethe hayi sengizwe kahle uthini uncenga umbukeli wewe ngasekhaya cha isikhona ke umsebenzi ufunayo akabe nawo engakusho kubantu ukuthi umculo wami awumculo lovela kimi nobhalwe yini umculo ovela kuNkulunkulu nokulalele nje uzoza ukuthi uphethe indaba enkulu imessage enkulu ya ukhona nje ingoma ethi ngiyakholwa kuwe Jesu bese ukukholwa uwe kwenza ngingesabi futhi ngingasweli lutho ngoba inkazimulo yakho inginika konke uyabona so ukhona leli thena kungomusa wakhe siyaphila kungomusa akusikho uhlakanipha akusikho futhi akusona amandla ethu akusikho futhi nokukholwa kwethu kodwa umusa kaNkulunkulu uyabona so ke maningi nje uzozwa nje nawe ukhona lithi lapha uJesu owayengenayo indawo yokulala sewaba inkosi ebusa indalo yonke kodwa wayengena ndawo ulala uJesu wayengenayo indawo yokulala uJesu wayengena ngisho indlulala la khona la sikhulile manje uyakhumbula nje uma abafundi bokuqala umfundi wokuqala wambona wahamba ureportela abantu hey ngimfumene uMesiya
uyabona uKristu lokukhulunywa ngawuthusulu sengimfumene mina basuka bamba bomlandeli bombona bathi awurabi uhlala uyabathatha uJesu bakhombisa isiqhitho uthi uJesu izimpungushi izinyoni zinayidlela nempungushi zinemgodi kodwa indodana yomuntu ayinayo nje indawo iqamethe leyo nto iBhayibheli umculo wami uthatha usuke nje eBhayibhelini akuyona into engiyisuka ayike ngibhale aningoma awungeke umuzwa futhi yolala uhlangane namuntu ungakusho lapho ukuthi awuhlangane awuthatha ofana nomculo womunye umuntu angisho ukuthi ungcono kodwa awufani uyazi ukuthi umculo nje oyisiprophet othi umuntu uyalalela uthi akaze ngizwe le ngoma owakwazi wathi omunye nje ngimceda zongidlala othi awu uqala udlale phela ngithaza zongrecord kodwa ayi uqala udlale ejwayelekile nje ingoma ngathi mina nginayo ejwayelekile manje akuzona ezami lezi ngoma ngikophisha zinazi sibhale lapha phansi ayithatha wathi ayi waphuphuza wathi ayingeke yabona lo sengisho ukuthi engingakusho kubantu ngomculo wami umculo ke ufana nechicken okay ichicken ukhona uNandos ukhona uPetros khona uKentucky khona yonke inhlobo khona eyigrillwayo khona eyikhentakayo uyabona kodwa manje ichicken uyidla umuyidlile abantu enyama inkwithi eneswayi kakhulu lena eneswayi ngeke uphoqeke abantu ukuthi abadli into eneswayi abantu uzoyizwela yena uma eyithatha ngithi mina lebeyithathe lebeye nje beyizwe ukuthi yini azoyithola abanye bathi hayi ngenxa ukuthi bona bane BP abayithithi le ngoba inokuthi ayikhona uHungry Lion ziningi usuyifuna kodwa khona ichicken uyabo kodwa nangibathinte nje abaKentucky mabene ukushona eKentucky ukuthi yini bathanda wona lamafutha aqhasha uphatha bafuna wona nokuthi ithambile ishivela kalula uyabo so ke nomculo kunjalo so mina ngabanqanga ukuthi bebeyithatha abantu bezwe ukuthi ayikhona into azoyithola imthinte ehlizweni mhlawumbe iqinise emzimbeni wakhe okuthile abontu uyaxeka kuko akebeye nje bacheke bese bedlula bayilalele nje mhlawumbe ngenzeka basadlula awu phela ngithi phela njengoba ngithi chicken uyabona nje nami bengingayazi Petros yabo ngihlala lapho kwaNandosi mina ethani Nandosi ukuthi igrill unamafutha isiswa lapha yana kuyilokhuzana kuyiyabo imthwala amafutha akaphuma ngithandela lokho ngoba enye isabi into enamafutha imnandi ukuthi baba kamnandi nespice akho nje ngoba ishiyana ngamasource yeah so oyitheni uPetros ngathi hayi yabona ke manje yahlala engathi ngizoya ngaphana ngakho yethembu ibhakeli ke umculo kunjalo noma maskani ekathi ukumuya nje maskanda kanye ngela umuntu ake ngikuthengile ngoba enye into abantu bacabanga ukuthi uma ungayisontweni awudingi wena ukulalela igospel no iphutha le ngoba igospel wona umculo wendabuko yoqobo yomuntu akufanele uye mthatha umuntu maskanga kodwa kuye ngalinye ilanga kuye lapha igospel uyodlala lapha futhi uchathi imbudu wona nokudla kuphela ushintshe ihlelo ngoba lo umculo wethu wendabuko maskana nami kakhulu sawuthanda sawudlala kodwa ukhona la ungayikhona awuwi spirit uye egazini uvusa amandla yabona ukukhumbuze umsizi wabo umubona nje ukuthi yena noma ukuthi shona entombini manje ukhuluma naye yebo kodwa lo uthinta uvuselela umoya wakho lo wenza kube wena nokubuya hamba uyaphila so ngamanye amazwi siphila singabantu abondla umzimba kuphela singawondla umoya kanti umuntu umoya uyingqondo umzimba funa sizondle kukho konke right kuzakala kahle sibonga kakhulu umbukeli vele sekhaya sinayo ke ingududu la eHwantsha zophinde ke futhi sibe nayo khona ke ukudla ke kwendlebe ke nokumqondo ukuthi ukulalela kanti sekuphekile kukhona uhamba lapha nje uyingududu igospel uzokwazi ukuthi ke uthole ke lokho ukufuna seshilo ukuthi ke uthi nje ukuthi kodwa ke ngenzeka ungabusahamba vele uhlale phansi sethoza kakhulu isikhathi sakho thina sepasana uthandi kakhulu ukutholwa nokubhukwa ngoba inhloso yami kuyona leyo ngoba mami ukuthi nje abantu bathole isinkwa newayini lemnandi somoya
kodwa ke ngokwamanje basakuthola empeleni ngathi nje zinhlelo esingabinanga nazo kahle kodwa sinayo ngoba ngithi sine page lika YouTube elami nje bese siba ne ku YouTube lo kufaka khona u DistroKid khona ke page lami elikhona lika Facebook business lokho yokuzana bese siba khona ne website esiyakhile nakhona ungena nje uthi ingududu gospel artists vele igquma phakame bebomvu ngingabusabamnyama besimala besibona nezingoma zawo bengaphansi ungethuke kodwa uma ubona ungena ama advert kakhulukazi ku WhatsApp u DistroKid okwenzile lokho uvele uma uthi nje bathi sponsor ngazi sponsor kanjani ungena kanje so nami ngokwangithuza ukuthi ngithi ngithithile nje bese kuqale kungena ama advert amaningi ubone vele kuyothi ngesikhathi emva mhlawumbe kwemzuzu lokuzana kwababili kwabona bese yami hayi kodwa kubili masekhene bese yangena ke uyilalele kanjani kodwa ke futhi ke lento masinyana nje kanti so mase ngibuya senginama details aphelele ngoba sina 7 days nje ingoma iphumile so uyabona ukuthi kusekusho okuningi kabikho bazokuthola